Isibusiso esikhulu uNkulunkulu anginikeza sona esokuthi akuxhumanise nabantu abazoba usizo ohambeni lwakho. Isibusiso sokuthi akuxhumanise nabantu abazovula izindlebe balalele umbono wakho. Abantu abazonikeza ithuba lokuthi noma bewu-understand-a noma bengawu-understand umbono wakho, kodwa bakuthathe bekuxhumanise nabantu abazoba usizo ohambeni lwakho. Akuxhumanise nabantu abazokulekelela ekuthenini lo mbono onawo ube impumelelo. Akuxhumanise nabantu abazokufinyelelisa lapho obungekwazi ukufinyelela khona wena uwedwa, impilo yakho iphumelele. Lo msebenzi owubonayo umsebenzi kaSifiso Cele. USifiso Cele is a professional selling designer located in Durban. Uma uthanda umsebenzi wakhe ufuna nawe akwenzele i-selling design, uyaye umthinte ebese umnikeza ama-measurements endlu yakho. Uma une-plan uyamthumelela i-plan ebese eyakunikeza i-quotation ukuthi ukwenza lo selling wale ndlu le kuzoba imali engakanani. Uyasho kuhlobo lwa-selling oludingayo. Yena uspecialize kakhulu kuma-rhino board design. Kungaba normal rhino board design noma-ke kube khona lobo bukhazikhazi obuhlukahlukile. Unama-design kahlukene, uyaye ekutshengise ubuke wena i-design oyithandayo ebese ekunikeza-ke i-quotation ukuthi kuzoba imalini ukwenzela lowo selling lo owuthandile wena. If you're interested, visit his page.